That's a video lapho. Right. Sanibonani malele emakhaya. Ngiyodokutha Mashibila la eMashamathe Music Festival. Tukotela ngokuqala sibona ukuthi swazini. Bhala nje bathi ukwathi Mashibila. Ngishibili kanjena uwakuphi nendawo. Singadothi lokhazi labalandeli emakhaya. Ukutela uMashibila ngisonga. Dokotela abantu bayabona edlala ingoma ingabe bangakuthola kanjani nabafuna ukuqasha nje imphimbi yabo yiphi indlela abangene bafuna Mashibila njengoba angekho la kanjani uma ngabe ufuna Dr. Mashibila Songa uyangena ku-Facebook uya-research Facebook Dokotela Mashibila Dokotela liphelele Dokotela Mashibila Songa ukhona inombolo abayifaka Dokotela wathi performance benjani umphimbi weqala inhlangano benjani jabulile bantu kanjani stage jabulile kakhulu ngiyaqala ke ngiyophefoma naSwahili isikhathi esiningi ngiphefoma silwami lokuqala namhlanje kodwa kube happy kakhulu kuhle kakhulu ngiyabona nalapha bantu hayi sibathelekile kakhulu. Sabonga Dokotela indlela ibe yinhle ngakukho wayethu kube njalo